ngiyabingelela egameni likaJesu. Sanibonani ninjani? Kodwa awayaphila kodwa ama-artist bayaphila, bomama bayaphila befundisa. Music industry yonke noma ngithi industry yonke ngiyabingelela egameni likaJesu. Nami ngithake ngibe namazwi engiwavezayo kwi-industry yonke, especially nje kubo bonke abantu abakule ndima le ejwayelekile yomculo. Igama lami nguJumbo Sibonga ukwanda wakwaNyangiwe endaweni yaseMzimkhulu. Ngizothi othola uJesu uba nophawu yobonakala ngalo. Ngicela ungisize sikhosana. Othola nje uJesu uba nophawu abonakala ngalo. Angiphinde futhi oye ahlangane noJesu uba nophawu abonakala ngalo noma esempini. Impi ke ichazwa ngendlela ezahlukene. Mhlambe impi ngelinye ilanga kungayimpi oyibamba ngezandla, abanye basempini yendlala, abanye babe nempi nokufa. Kodwa ngithi onophawu uye abonakale noma esemgodini. Ngizokwenza example. Ngelinye ilanga mangifunda iBhayibheli ngicela ukuthi ke abefundisi bal-understand bangelifunde njengengane. Uma ufunda iBhayibheli kuvela uJeremiya esemgodini.
uJeremiya semgodini lithi iBhayibheli wafakwa emgodini lithi ke lo mgodi wawuphambi kwentilongo noma wawuphambi kwejele la khona inkosi eyalaba abantu ababemfaka emgodini yayinendawo lapho ngaphambi kwakhona kuthiwa kwakunomgodi omkhulu la wafakwa khona uJeremiya lithi iBhayibheli kwakungayelibuyayo kulowo mgodi lithi ke iBhayibheli esephakathi emgodini lo mgodi ke ngesixhosa lithi unyukunyuku noma ngathi mangiveza ngithi ungcole kakhulu ayikho into engekho ngaphakathi kuthiwa ababengena khona babengaphumi so uJeremiya esephakathi lithi ke iBhayibheli indoda thizeni khona phakathi la entilongweni yambona engena phakathi yabese iba nento ethi cha ake ngiyotshela inkosi ukuthi kukhona umprofeti kaNkuluNkulu okhona emgodini engicabanga ukuthi akadeserve ukuba semgodini ngithe onophawu lukaJesu noma esekufeni kodwa uyabuyiswa ngenxa yophawu alitholile ngoJesu so namhlanje kuthi angizomemezela kuma artist ukuthi usuphakathi kulo mgodi angikwazi umgodi okuwona noma ngabe usemgodini wendlala noma usemgodini wokufa kodwa ngithi ke nangu Jesu okubeke uphawu ozobonakala ngalo lithi iBhayibheli mangiqhubeka ngilibona ngilifunda lithi ke bamenzela icebo wathi lo ndoda thizeni mayiya kule nkosi ithi kunomprofeti kaThixo cabanga ukuthi yayibona uphawu ukuthi lo bese yekufeni kodwa unalela uphawu lokuthi ubhilonga kuJesu akabhilonge ekufeni so uma ngabe esemtshela ethi kunophawu unendoda kaNkuluNkulu uJeremiya osemgodini odinga usizo ithi inkosi lebe bayimpressa ngokumfaka ithi menzeleni icebo ngenzeleni icebo ngamagxaba nimenzele intambo ezomlanda emgodini lithi iBhayibheli bathi ke bemenzela intambo ngamagxaba amagxaba ke impahla ezindala lithi iBhayibheli bamenzela intambo emadlephu abayiphosa phakathi emgodini eyakwazi ukuthi imthathe imkhiphele ngaphansi esesemgodini akabukanga ukuthi imadlephu noma ingcole kangakanani noma yena umprofeti kangakanani kodwa lithi iBhayibheli wabamba intambo waphumela ngaphandle yayiphoswa abanye ababeyizitha ababemphose khona emgodini kodwa lithi iBhayibheli babuya bamenzela icebo ngoba umthetho wasawuphumile ukuthi menzeleni icebo ngentambo emadlephu namhlanje ku-music industry noma ku-industry yonke ngithi nayi intambo ekuJesu ungabheki ukuthi obani abashumayela phambi kwakho kodwa ngizothi namhlanje bamba intambo Ozama